Nina bendlovena amandla siyanemukela kwindaba ze1KZNTV nifundele uphilano kaCebekhulu kwamzimba umntwana uyakhuleka sanibona. Nazi indaba kwizona ezihamba phambili namuhla. Bakhala ngezidleke zezidakamizwa Kwamashu.Kuhlukene Imibono ngeqembu leMK. Sanemukela kwindaba zethu ze1KZNTV. Abaholi basehostela la Kwamashu eThekwini KwaZulu-Natal bathi ukusabalala kwezidleke zezidakamizwa kule ndawo kungezinye zezinto ezinomthelelo omkhulu wokwenyuka kwezinga lokubulawa kwabantu nobugebengu. Njengoba ke kuphela unyaka iziko lezindaba livakashela imicimbi yakule ndawo yengoma ukuyoxoxisana nabantu bakuleya ndawo njengoba ingoma kungezinye zezinto okwakhiwa ngazo ukuthula nozinzo kuleli hostela lodumo. Le ndawo indaweni ezigameke eziningi zokulimala kuphinde kubulawa kwabantu ikakhulukazi ngesibhamu. Ngesikhathi sihambele sithola ithuba lokuxoxisana nomunye osoke wadutshulwa kepha wasinda. Ikuthi njengoba nje ngingumphathi ehostela babelwa nokuthi ngibe ngumphathi, babelwa nokuthi bafuna ukuzenzela nje indaba zobugebengu bezenzela umathanda. Ngalandelela ke emveni kokulimala ngabathola abantu ngoba ngangibazi bagcina ke beboshiwe baze kwaba bayagweja u25 years. Sixoxisano ekhansela kaWard 39 uthi ukudayisa kwezidakamizwa kungezinye zezinto ezandisa ubugebengu kule ndawo. Kuvela nomkhubo omusha la ukuba ungazuthi sekungenise nezidakamizwa ikhona into kanjalo. Kakhulu. Sekuyona mhumeke la impela kufihla khona indawo yezidakamizwa. Ukuthi indaba yezidakamizwa ke ihamba ithinte ngisho abantu abasuke bephethe umthetho. Uyibona ke ithalalisa. Kodwa kunezipoti nje la okuthula dayiswa ilokhuzana. Iyobisi kakhulukazi ziningi zikhona kodwa la hostel. So ngamanye amazwi kungezinye zazo kuyekwele ngalo ngazuthi kunomsindo la ehostel. Ya ngithi lesikhathi uma ufuna ukwenza into yakho igcina ifihlekile kumele ushift iblame ngoba into mayenzeka ehostel amakufa abantu ngoba iminimum 3 in a week. Ukufa kwabantu ke la akuyona lento ehlala ishiyo kuthiwa kunezimpi zasemakhaya ngoba kwakhe eKZN mhlawumbe nawe ngangitshela mawukhona la wazi khona isigodi esiba ushuthi kusempangeni noma kusePortshepstone noma kusemnambithi. Kodwa la ehostel ayikho into efana naleyo. Izinto zala ehostel kuke wenzeke nje kodwa akuyona into esingafika ngayo. Yikho ngihlale ngithi mina into yala idinga national SAPS ukuzoyilungisa ibuyele esimeni ngoba uthola ukuthi abantu abakwazi ukusebenzisa namaphoyisa because amaphoyisa amanye awo iwona abuye abe nokuxhumana nabantu abaganga ngabantu. So iyona problem leyo. Ongumholi womphakathi uthi isikhathi sebusika isona sikhathi okwanda khona isigameko zokubulawa kwabantu njengoba iningi labo lisuke libanjwe inkunzi. Igame kwenza lapha ehostela asikho ukwazi ukuthi esincane lesikhulu ngoba umgwaqo nomgwaqo kuke kwakhona isikhathi esinzima. Uwotshotha umgwaqo nomgwaqo uthola kube khona umuntu ofile yonke nje indawo ngezikhathi zasekuseni ngabo past 5 sebemsebenzini abantu ebusika kwaze kwaliwa nje yonke into yalunga kwaze kwabizwa noShembe ukuthi azoletha isibusiso kwehla isathanism. But kunjani ukusebenzisana kwenu nezinhlaka zokuphepha kwamaphoyisa nokuthi into eyayivele la iyayikhomba ukuthi ziningi izibhamu ezikhona futhi ezingekho emthethweni. Ungathini ngalokho? Ngokusebenzisana namaphoyisa. Amaphoyisa sisondele kuona kuyalekelelwana ngoba kwehle kangaka nje iwona amaphoyisa aselekelele. Ngokwezibhamu angikwazi ukukhuluma kakhulu ngokwezibhamu ngoba abantu abenza ubugebengu la akiba abantu abahlala ehostel. Abantu abasuke beqhamba ngaphandle bentshontshe imoto koLamonti bengene ngaphakathi mayibona abantu mase bebalimaza. Angikwazi ukumentshintsha kunezibhamu la ngoba abantu mase bebanjiwe la ngaphakathi George abakiba bala. Ukhansela uGwala uthenye inkinga enkulu ababhekene nayo ukubulawa kwabantu abasuke belethe usizo kule ndawo abayizisebenzi kamasipala iTheku okugcina kwenza kuphazamisa
nokuletha kwentuthuko ngoba kubenze babe novalo uma kukhona abadinga ukuthi bezokwenza kulona leli hostela. I-service delivery ngabe ngiqamba manga sinayo ke impela but iblockwa ilento engisho ukuthi kunabantu abayifoma behambe beganga ngabantu. It's either babaphuca amafoni okanye babaphuca imoto, so kugcina sekunovalo kuzolokho za ukulungiswa kagesi nje kuke kube nenkinga uthola kushiya fuse fanele kufika abantu bamasipala bezofaka lokho za uzwa kuthiwa badutshuliwe nama-security ama-incident enzekile. February kwenzekela ekhona lathula road no Mosa road kwadutshulwa abantu February this year. Again July or August this year bebelapha kaMazambane belungisa ilokhuza i-tower le network kwadutshulwa futhi ama-security awuthiwa lapho ke iyakutshela ukuthi le nto kwakufuneka shuthi ibhange labo bantu. So ubugebengu hayi ukuthi khona izinto eziliwayo kodwa icost abantu. Okulandela lapho kuma kwenzeka kubone isimo then usukuyi-victim. Yikho ke lezi balo hlala uthola ukuthi zirenja ku-3 plus wabantu abadutshulwa ihostela in one week. Owobumbano lwamahostela uthi kulonyaka ngokwakhe ubazinciphile isigameko zomsindo emahostela seThekwini. Unyaka lo siugoqayo kube unyaka othe ukuba ngcono emahostela ezingeni lokufa noma lokubulala kwabantu. Nakuba ke zikhona igameko ezibekhona kodwa isishaqise kakhulu thina kanye nomphakathi kube lesi senzeke kamashu sokutholakala komshini ohiqiza inhlamvu. Umbuzo omkhulu ukuthi lezi inhlamvu ezihiqizwa lapha kamashu bezibulala bani. Okubuye kwasithusa kakhulu ukuthi singabe sisezwa ukuthi lo mnini walezi inhlamvu noma lo mshini kwakungwaphi eqhamukaphi kwenzakaleni ngaye ngabe uboshiwe mayeboshiwe uthi inhloso yakhe ukuthi ayokwakha inhlamvu kwamashu inhloso yakhe yini noma uthathe phi lo mshini. Ileyo nto ke ebeyinkinga. Okunye kube ukuthi lapha eCliplands bakhona futhi abantu abathe abantu bashona kodwa ke akufananga futhi nakhona nangeminyaka edlule. Isimo nje amahostela sibukeke sithembisa kuphela nje isimo esikhona emahostela esihayi kakhulu ungasebenzi kwabantu khona ke okuyinkinga kakhulu. Okunye imjondolo eminingi kakhulu emahostela iyona esixaya kakhulu okuyona egcina yenza ubugebengu ikakhulukazi. Enye ke into esiyincutha futhi sigcizela kubahlali basemahostela ukuthi lenyanga okuthiwa 16 days of elokhuza yabantu besifazane. Siyafisa ke ukuthi sikunxuse sigcizele ukuthi amahostela sinenhlanhla ngoba alikaze bebikho icala lokudlwengula alikaze bebikho futhi icala lokubulala umuntu wesifazane. Siyafisa ukuthi siugqugquzele umoya wabahlali basemahostela ukuthi sebena abantu besifazane abahlala nabo. Siyafisa ukuthi babatreate njengeingane zabo batreate njengoma beyingane baphinde babatreate njengodadewabo. Leyo nto esiyinxusayo. Ngesikhathi iziko lezindaba livakashile hostela la kaMashu lifice nomcimbi wengoma yasobuka kwesakabiyela yokuvala unyaka. Abahleli balomcimbi bathi bawenza njalo ngalesikhathi uqoqozela ngayo ubumbano njengoba soyise kuyisikhathi sokuphela konyaka wonke umuntu bebheka ukuguduka bemakhaya. Sihlangene nje lapha sizobuthana ngokwakha abantu abancane umphakathi ngengoma yethu esiyenzayo ukuthi sithuthukise abantu abasebancane sibavimbele ebugebengwini sibavimbele nasematshwaleni endaweni eziningi ezehlukahlukene ezimbi. Ukubaluleka kwengoma ukukwakha ke isizwe sethu ukuthi sithuthukise phambili singabantwana bamakhosi zoba sila kwamashu. Ongumxhumanisi wakuleli hostela uthi uhulumeni kumele angenelele axhase imicimbi yamahostela ngoba inciphisa ubugebengu. Siyabonga kakhulu ithuba lokuthi i1KZNTV sivakashele kulesikhathi sale ngoma yasobuka namhlanje njengoba ubaba uNgotsha kade sechaza kuyaye ukuthi mase kuyilesikhathi sonyaka kube khona la amagoso ehlangana khona ezilungiselela ukuthi sekuyahanjwa kuyiwe emakhaya.
ingoma ke njengoba idlalwa namhlanje la ehostela kwaMashu ingoma yasobuko okuvalwa kwayo okuyothi ke emakhaya ngeinsuku zoKhisimusi noNcibijane bese wonke umphakathi wasemakhaya ngokwamakhosi ahlukahlukene endaweni la kusuka khona ukwazi ukuthi uzojabula. Siyafisa ukuthi siphosele uhulumeni inselele ekuthenini makusuke kuyilezi ikhathi zonyaka ukwazi ukuthi ufake isandla nomulula isandla einhlelweni enjengalezi ezifana nengoma ngoba kade sibabungotshe ukuthi iyakha iphinde iphilisa abantu abasha kakhulukazi umdlalo omuhle wenza ukuthi abantu bekwazi bebe nobumbano nokuxhumana okukahle. Indawo zasemahostela zaziwa ukuthi indawo kakhulukazi hostela kwaMashu yaziwa ukuthi indawo eyaye ihlaselwe udlame isikhathi esiningi ukuthi abantu bayabulalana. Isimo esinjengesengoma noma program manje ngengoma ayalekelela noma mhlambe engasiza uqinisekisa lento ebizwa nge-social cohesion uhulumeni ayayethi uzofaka isandla khona noma uqhuzela kubantu abahlala. Siyacela ukuthi uhulumeni kakhulukazi umasipala weTheku nazo zonke izinhlaka ezingalekelele kakhulukazi art and culture ukuthi ufake imali emagosweni ukuthi lesi sport esinjengengoma usithuthukise kube khona umvuzo obakhona ngoba isikhathi esiningi ngoba bona bejabule benje bagidela ubumnandi nanokugcina ubumbano kungekho inzuzo abayenzayo ngoba kukhulunywa indaba yokuthi amathuba emisebenzi awekho. Sicabanga ukuthi kungaba yithuba elihle ukuthi njengoba lokho abakwenzayo kuyingxenye yobuciko kube khona isibonelelo esenzakalayo bethola ukukhokheleka bekwazi ukuphila ngayo ingoma. Siyathokoza. Ungumphathi siteshi lokushini lakwaMashu uthi kunzima ukusebenza nabantu basehostela kodwa ukuba khona kwabaholi bomphakathi yikona kwenza kube lula. Yebo kuyiqiniso ukuthi abantu ehostela bayafa yebo. Ziningi inkinga edala lokho ophakathi kwazo khona ongabekezelelani kwezepolitiki bese kuba nobugebengu kwenje in general. Inkinga enkulu yasehostela ukuthi isimo sasehostela ngendlela esakheke ngakhona izakhiwo zakhona zivuna izigebengu ngoba kunesimo la ukuthi khona ogesi abasebenzi kwezinye indawo. Kunenqwaba yemjondolo empintshene eyenza kube nzima emaphoyiseni ukuthi akwazi ukwenza umsebenzi ngendlela eqondile. Kodwa noma kunjalo siyazama njengamaphoyisa sinabo abaholi bangaphakathi esibhamisene nabo bangaphakathi ehostela ukuthi mabe kube nesigameko esenzakalile bakwazi ukusitshela sikwazi ukusebenza udaba. Yebo masikhuluma ngebalo zabantu siqhathanisa nezibalo zabantu ababoshwayo bancane kakhulu ababoshwayo kunabafayo. Izizathu esidala lokho ngasemaphoyiseni ukuthi asikwazi ukuthola ofakazi emacaleni asukwenze ngaphakathi ehostela ngoba iningi labo lisabela izimpilo zabo. Sike saba-ke nawo umkhankaso la khona besizama khona ukufaka uprosecution abashushisi ukuthi bakwazi ukufundisa abantu ukuthi bayakwazi ukuthi bavikeleke uma bengabofakazi bamacala kuze kube icala liyaphothulwa. Phambilini leli hostela like lahlaselwa izigameko zongabekezelelani kwezepolitiki kodwa ngemizamo eyenziwa uhulumeni wokukhanda amakomiti azokwazi ukulwisana nalokho isimo sabonakala sijika njengoba kuyimanje sekuyakwazi ukuthi kube namawadi ahlukene kuyona le ndawo futhi aphethe amaqembu ezepolitiki ahlukene okuba le IFP kanjalo neANC. Kutebogo Sibisi wezindaba ze1KZNTV ku channel 261 ngisehostela kwaMashu. Akaphele ngisho amasonto amabili iqembu le-MK Party libhaliswe ngokusemthethweni njengelizongenela ukhetho ngonyaka ozayo kodwa isasasa enkundleni zokuxhumana nasey'ndaweni ezahlukene nokubenga undabamlonyeni kwaleli qembu kugama usuku nosuku. Leli qembu libhaliswe kwa-IEC ngomhla zili-16 kuyona lenyanga kanti abantu abaningi baqala ukuzwa ngalo ngesikhathi obekade ngumengameli wezwe uJacob Gedle ihlekisa mhlanganyelwa Zuma ememezela ukuthi kangeke alivotele iqembu likakhongolose okhethweni oluzayo kepha uzokweseka i-MK. Ngakube leli qembu lizokwazi ke ukudlisela ugageni amanye amaqembu ngonyaka ozayo okhethweni. Baphawulile abantu bakuleli ngalolu daba. Yebo iMK izwa challenge ama partners there. Angungabazi lokho. Ngenxa yokuthi ngalesikhathi ifika isinike ithuba lokuthi ke sinike amaqembu amasha ithuba ngoba la amadala asesichaphazeke kakhulu ahlukumezile sekwanele besivele siyidinga inhlangano entshe ezokinuka ithuba futhi uZuma ngoba ifike noZuma nje siyamthemba ngoba wakwaphatha phambilini noma yena amaphutha kaye nawo akawenza kodwa thina njengabantu ayisiphatha kahle
so angikabazi ukuthi sizophuma soyivotela iMK ngenxa ukuthi siyayithanda futhi siyayithemba yona kunalamaqembu amanye amabevele ekhona futhi ke nengendlela nje emukelwe ngayo emphakathini uyayibona nawe ukuthi sandokukhanda kodwa isinabantu abaningi abayilandelayo nama members asekholelwa kuyona. Le party efikile le izo-challenge kakhulu le party efikile ngoba buke abantu beyithanda kakhulu nje ababuke ngathi bazoyivotela and njengoba dijoyina nje ngelink link izibalo zazi buke ikhulu kakhulu and la KZN izo-challenge kakhulu ngoba abantu abaningi noma uzwa nje bathi MK yonke indawo so nje izo-challenge kakhulu so nami nje bengeke ngivote bengithi ngeke ngivote kodwa ke manje sengizovota ke ngoba ke iMK sifile sithi sengivene-themba ukuthi South Africa izoba noshintsho abantu njengabantu base-South Africa abafuna ushintsho eMzansi ukubona so abafuna ukubona ushintsho abantu bazoyivotela iMK kakhulu futhi bayithokozela abantu nendlela nje aba-actor ngayo ba-happy for ukuvota cha besingeke sivote ngempela sibaningi umuntu cishe wangavota cishe kwenzeka iphutha elikhulu kakhulu. Ake sithi ishelele itolo nene besilo sobuye sibuye nezinye zeindaba. Asibonge siphinde sinamukele ukuthi nisahleli nathi nje kwindaba ze1KZNTV nazo kwizona ndaba ehamba phambili osukini lwanamuhla. Bakhala ngezidleke zezidakamizwa Kwamashu.Kuhlukene Imibono ngeqembu leMK. Zisalokhu iqhubeka njalo nokwanda igameko zokubulawa kwabantu besifazane nezingane endaweni yasemthwalo umogwini oseningizimu neKwaZulu-Natal. Iziko lezindaba libika kakhulu ngokubulawa kwabantu kule ndawo kanti ukuba sematheni kwayo kwaqala ngonyaka ka2020 ngesikhathi behlaselwe uMaligajo wayebulala abantu besifazane abalahle emobeni. Lo mkhubo usaqhubeka njengoba ke namanje besabulawa abantu besifazane nezingane khona emthwalume ogwini oseningizimu nesifundazwe saKwaZulu-Natal. Indawo yasemthwalume ogwini oluseningizimu nesifundazwe kwaZulu-Natal ihlezi sematheni ngezigameko zokuhlukunyezwa nokubulawa kwabantu besifazane nezingane. Kanti kulonyaka kubukeka isibalo salamacala senyuke kakhulu. Zibeningi izigameko lapho bekudlungulwa khona kubulawa abantu besifazane nezingane. Kanti le ndawo ike yabasematheni ngesikhathi kutholakala inqwaba yezidumbu zabantu besifazane ehlathini ngonyaka ka2020. Nokwakusola uMaligajo owayenga labantu besifazane ngokubathembisa umsebenzi. Owumenofu umthwalume uthi indlela ezinyuke ngakhona izigameko zokuhlukunyezwa kwezingane nabantu besifazane emthwalume balahlekelwa yithemba lokuthi liyoke lube khona ushintsho. Fonywe ngo2020 ngesikhathi kade kunabantu besifazana ade beduka kakhulu bebulawa bahambe bawujijelwa lapha ehlathini so sasesibona ukuthi kungcono ukuthi sisebenze ngokuthi sibheke yonke lonto ukuthi abantu besifazane ngoba bebelahleka kulahleka nezingane so sibhekele lokho ukuthi sibambisane nomndeni nomphakathi wonke ukuze kutholakale nokuthi sinqamule yonke lento eyenzakala ukuhlukunyezwa kwezingane nabantu besifazane. Kahle noma sisebenza abantu bayayibona into esiyenzayo kodwa ngokubona kwami ngathi ama case maningi kakhulu ngangokuba nje mangabe ngingaphazami kulonyaka ama case esinawo nje awu13 so okusho ukuthi abantu abayiboni lento esiyenzayo ngoba ngathi bayenza kakhulu amacala abawenzayo. uBloss ubese balamacala abasebenza ngawo futhi asenkantolo nathi izisulu ziyakuthakasela ukuthi bayebeseka. Ubaba obekade ophuma ku20 emthwalume obekade ehlukumeza izingane zabafana usestokisini ke icala lakhe lisaqulu kuzoba icase ya Emihlenyawose owadlwengulwayo wabulawa ngenhlanhla ke umuntu owayekade enzile lelo cala ukejele wagwetshwa udilika jele abawu3 kuphinde kuzoba icase eyabesaba nayo yase-Ward 13 eCabhane la ubhuti agwaza khona udade wabo semnqumo umqala ngenhlanhla nakhona futhi watholwa ubhuti usestokisini icala lakhe lisaqulu kuphinde kuzoba icase yankanyiso mbhelo wadutshulwayo
yenayo icala lisaqulwa futhi nakhona bese kuzoba ama case nje recently la umfana uSimphiwe Mbele adlwengula khona intombazane na 13 years eyayihamba esikoleni wayivimbela wayidlwengula kuphinde kuzoba icase yamxolisi wakamsani la adlwengula khona abashana bakhe abawu2 u7 years no8 years bese alamasonto lawadlule umhlengi wakashozi la idlwengule khona abashana bakhe ababili omunye una 5 years omunye una 6 years plus elinye ngisalikhumbulayo elinye ela Joshua wakamnyende eCabhane futhi nakhona odlwengula umshana wakhe na 3 years. Uveza ukuthi banokwesaba ukuthi uMaligaju usacanasa ngaphandle. Sinalo uvalo ngoba ngempela asazi noma kwakuyena noma ngabe kwakuyena washona yini ngoba asazi ukuthi wangcwatshwapi asimbonanga futhi mhlambe inhliziyo ngabe zaphola ube sambona saba nofakazi ukuthi nangu khona ufile noma mhlambe noma ushonile mhlambe sabona ukuthi ungcwatshelwe manje asikhonjiswanga nje satshelwa into esingenayisho sinsenalo uvalo namanje andingeluze liphele singakazi ukuthi kwenzakalani ngempela ngoMaligaju. Olunye udaba lwashaqisa abaningi uwisilisa wasendaweni yaseXhobo owabulala isinqandamathi sakhe esasizithwele izingane ezintathu phecelezi ama triplets. Udaba lakhona lisenkantolo. Kanti kolunye udaba olwephoyisa lwabulala unkosikazi walo udaba lakhona lusasetshenzwa enkantolo yaseScottsburg. uBloss uthi ufisa kubuye isigwebo sentambo nokungase kusize ekutheni kwehlisa isibalo salezi zigameko. Wabese egxeka ukusebenza kwamaphoyisa aseHibadini. Azi no mhlambe nokungakhuliswa kahle noma mhlambe kunale moya ekhona mhlambe kusadinga ukuthi nathi sewomama sisukume nje mhlambe nomphakathi wonkana usukume nje ukulikhulekele leli demoni ngoba alikho right. Mhlambe futhi enye into ukuthi abantu bayazi vele ukuthi uma beboshwa vele bazohlala leminyaka emincane baphume ejele. Mhlambe mase kubuya isigwebo sentambo yona mhlambe into engaba right leyo engenza ukuthi abantu bavuke babone ukuthi ukudlwengula nokubulala kuyicala. Isifiso sethu as women from Mthwalo okokuqala besingathanda ukuthi kushintshwe amaphoyisa khona ala eHibadini kufika abanye amaphoyisa kwezinye indawo ngoba mhlambe ngoba kunanamanye amacala angakasolveki abangazi batholwe abantu abenza izinto ngoba nje mangabe mhlambe ngingabuyele emuva kunomama owaseCabhane waye ecosha amathini ekhinkamanga wabulawelwe ezimobeni la eStick Farm. So abantu abenza lonto abakatholakala kodwa mhlambe mase kuthiwa akutholakala amaphoyisa akwezinye izindawo mhlambe khona into eright engenzeka kusike sishintshelwe nanokuthi isiteshi samaphoyisa sisuke le eHibadini mhlambe siye kokwakhiwa nje ngoba kunezindawo ezimbili lapha esizibhekile ezikhona lapho Thuthwini mhlambe sibe seduze kwethu ngenxa yokuthi uma ngabe sidinga amaveni ngimane kuthiwa awekho eHibadini. Iqhuba uthi bayafisa ukuthola nokweseka kuminyango kahulumeni ngalomsebenzi omuhle abawenzayo. Besingajabula ngoba sinezinto eziningi esinazo ezinye izinto esizidingayo like mekuthiwa siyahamba samba amanye ama case asuke kude kunzima ngoba kuyenzeka kuthi mhlambe icala liseHibadini noma lise Scottsburg. So siyafisa ukuthi sithole ama department nje kuhulumeni abazosiza kwesisikhathi sithola nanokusizwa nange transport nangezinye izinto mhlambe njengama t-shirts ngoba noma sesinako okunye kuyima t-shirts kodwa akuphelelanga ngoba sibaningi ngoba so siyacela usizo basondele kuthina nathi sizosondela kubona sihambe siyofaka izicelo zethu ngoba siyadinga ngempela usizo noma ke bakhona abanye sisebenzisana nabo njengama social worker ngoba uma ngabe umndeni sowube nenkingi siyakwazi ukumthatha umuntu simxhumanise nama social worker kodwa siyalidinga nje usizo kakhulu ezintweni eziningi. Ukhulumela umnyango wezokuthuthukiswa komphakathi esifundazweni uthi simningi imizamo abayenzile ukuzama ukunqanda lesi sihlava endaweni yaseMthwalume. Izigameko zokuhlukunyezwa abantu besifazane, abantwana kanye nokubulala kwabo endaweni yaseMzumbe ziyasikhathaza kakhulu singomnyango wezokuthuthukiswa komphakathi kwaZulu-Natal. Siqhubekile nezinhlelo ulekwavelela lezi zigameko eminyakeni edlule sisebenza ngokubambisana nenhlaka ezahlukene. Inhlelo zokulwisana nodlame lwezobulili sisebenza nomphakathi wakhona eMzumbe kodwa isihlava esikhona kuyabonakala ukuthi asipheli endaweni yaseMzumbe. Kuningi osokwenziwe umnyango ukusebenza lapha endaweni yaseMzumbe ngokubambisana nomphakathi
kodwa sibona izigameko lezi ziloku zibhebhethelekile ziyaphambili okukhomba khona ukuthi inswelaboya zikhona ziningi zigcwele kuleya ndawo. Esesikudinga kakhulu manje ukudinga kakhulu ukuthi kube khona abezomthetho abakhona endaweni yaseMzumbe nabazokwazi ukuthi nabo babambisane kakhulu nomphakathi babe seduze emphakathini ukuphenya lezi zigameko nokuqinisekisa ukuthi labo abasolakalayo ekwenzeni lezi zigameko basheshe batholwe babanjwe baboshwe. Umhlaba unxusa ukusebenzisana phakathi komphakathi namaphoyisa nokungadlala indima enkulu ukwehlisa lezi zigameko. Kusezandleni zokuthi umphakathi uzisebenze ngokukhulu ukukhandla ungabagcina abantu abazigila mkhuba endaweni zabo. Kufanele ukuthi ngasikhathi zonke baba isolate abantu abazigangi ukuze bakwazi basheshe batholwe baboshwe. Siwumphakathi kufanele sinqabe ukuthi sihlale nabantu abazigebenga endaweni zethu abahlukumeza izingane zethu baphinde bayibulana. Ngiyadabukisa nje kakhulu ukuthi lezi zigila mkhuba sezingenele abantwana abancane abaneminyaka okungenani iminyaka ebalwa ko3 nangaphansi abahlukumeza abantwana lapha kuleya ndawo. Sikhathazekile kakhulu ke singumnyango kodwa kosohlala kahle bahleli bemi ngomumo ukwelekelela kakhulu imindeni ngokunikezela nge-psychosocial support nokuyilekelela nje imindeni ukuthi ibhekane nalezi zimo mase kuze kwathinteka umntwana wabo. Ake sithi ishelele izitolo nenebeselo sobuye sibuye nezinye izindaba. Asibonge siphinde sinamukele ukuthi nisahleli nathi nje kuyindaba ze1KZNTV. Nazo izona ndaba ehamba phambili namuhla. Bakhala ngezidleke zezidakamizwa Kwamashu.Kuhlukene Imibono ngeqembu leMK. Ake sibheke isimo sezulu esingalendeleka. Nina bomlilo othatha uShubuhanguhangu washisa ikhotha zasedlebe kwawokoshane isemabedlane okamzimba umntwana nethimba lonke nje le indaba le1KZNTV sithi khumu kuze kube ngokuzayo. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile